Amagugu awaphathelene nje kuphela nezilimi zethu, ukudla, amasiko, umculo, indlela esigqoka ngayo nokunye, kodwa ayiko konke esiziqhenya ngako njengesizwe. Yingakho sikhethe ukuthi siphinde sikubingelele futhi eConstitution Hill njengoba phela lesakhiwo siyingxenye yamagugu ethu lapha eMzansi kanti siyaziqhayisa ngaso. Mina ngingu-Khumbul'ekhaya kanti nanka amazwibela endaba esikuphathele zona kusihlwa. Why did you leave me? Actually, my life was in danger. Why? Up till today, I don't know why. Hayi boy, muso kube usisakhala. Ngabe usakhala ngokwesikhathi singawo ngokuhamba ngamanje uthi uzakhala Kuzolunga. uChantel van der Berg intokazi esencane yasethembisa enesifiso sokuhlangana noma wayo owayishiya eneminyaka eyishumi nje kuphela. Asimbone bekudaba lwakhe ngokugcwele. My name is Chantal van der Berg. I stay in Tembisa, Vosmos. I'm staying with my man. The reason why I'm looking for Kim Lorraine's schoolman, the reason why I'm looking for her is because there's some things that I need to sort out with her, like mother, like daughter. That's why I wrote Khumbul'ekhaya to help me search for her. When I was a baby, my mother abandoned me by my father. As I grew up on my father's side. When I was 10 years old, my mother used to come on, she only came once. So I asked her to stay with me, but she refused. She didn't want to. When my mother left, it was not easy at all, because now since my father's sick, so it has been difficult in my life since I was growing up. So that's why I needed her, because I can talk to her like real daughter and mother's things. Because when I have to talk to my father, he wouldn't understand. So it has been tough for me. When my mother, when she wasn't around, I used to do bad things, like doing prostitution and doing like drugs and all of those things. And I used to come to my sense. I said, you know what, this is not the life I wanted to be. Because my mother used to do the same, because that's what I heard from my father. So I said, you know what, this is not the life I wanted to be. I can be a better person than how my mother was. Just to show people that I'm better than my mother. That's why my father even told me, you know what, Chantal, please just get out of this life and choose a better life. About Dube, the one I'm staying with, she changed my life by making me stop all those bad things I used to do. And I'm here because of her. She's the one who made me change my life. If it wasn't for her, I wouldn't be here today. Umcebo wakadube abanye bambiza nomcebo dube le eMandeni sinoshantsa sobabili sinobudlelwane siyathandana sobabili ngifisa sengathi uma wakhe ngifisa ukuthi ngamthola ekhona naye ke simbuza imibuzo ukuthi mama kwenziwa yini ulahla ingane yakhe uyanqumisa lapha kwesakhe isisu ihlupheka kanjani ingane yentombazane le umuntu osifazane uyahlupheka awukwazi ngcono uma usukhulile. How can you lift your child in 10 years? Iyazi lento ayazi nix yabona. Hayi lapho ngisifiso sami sengithola uma wami ukuthi ngizokhona ukukhuluma naye kahle njengengane kodwa yebo ngimdala kodwa njengengane umbuzo njenge-right iqondile bese uyachaza ke indaba wenza 1 2 3 kanje bese ngizomxolela njengengane nje futhi ngizomthanda kunjalo yebo ungijike ulahlile kodwa ngiyamthanda inhliziyo yami yonke futhi. uChantel van der Berg uthatha uhambo olusuke eThembisa eGauteng lubheke eSprings okuyibanga eliphansi kwehora uyofuna umama wakhe. Simfisela konke okuhle kulolu hambo.
what I feel in my heart is that I want to find, I want to forgive her. Yes, she abandoned me, but at the end of the day, she's still my mother. If she accepts me with my relationship and everything, then we can talk things out, see a way forward from here. So once all of that is done, then I'm willing to forgive her. Hi. How can I help you? I'm Chantal Renee van der Berg. I'm looking for Kim Lawrence Kumen. I'm looking for, my name is Chantal Renee van der Berg. I'm looking for Kim Lawrence Kumen. That's me. How did you find me, baby? I'm looking for you everywhere. I missed you so much. Me. Meet your little sister. Dit is jou closest, my liefie. This is your baby sister. Anushka, dit is Chantal. Stop crying. Stop crying. It's all right. Where do you stay, my girl? I stay in Tembisa. And this here is my man. We dating about to. I'm a mom. Nice meeting you. Hello. Oh, this is a baby sister. Dad has been sick. He's not feeling well. Where is he now? He's in Durban. He's got cancer. So do I. Why is this happening? You guys want to come in? Rosa! Ek het die beste nuus nou gekry van my lewe. My oudste dogter is hier opgedaag. Ja, that's awesome hoor. Dat is Jenny en pragtig. Ek my gaan ouma nou voorstel. Ja, die Here is goed vir 'n mens. Awesome, man. Come so gaan. I can't remember Lucy. Dis Chantal, Lucy. Onthou jy Tannie? My en Tannie se dogter Chantal. Dit is sy kind. Mom, it's been years that I've been looking for you. It's been years, almost 13 years. I was wondering if you were alive or something could have happened to you. I wouldn't know. The way I was growing up, I used to do drugs and doing prostitution and all of those things. It wasn't my thing at all. I missed you every time I go. I missed you too. I'm not angry with you for doing prostitution or for doing drugs. Mom, what was happening when you left this child? Actually, my life was in danger. That's why I was choosing to leave this child. To leave her in a father's safety because my life was threatened. They said they're going to either kill me or her if I don't leave Durban. So I chose to rather leave her in a father's safety. And, you know, to keep her safe. And I thought of her every single day of my life. Every day. She always crying with you. Constantly. I'm actually on depression tablets because I couldn't see my daughter. Couldn't find my daughter. Always we're trying to invite you in your Facebook. I will show you in your Facebook. When searching you. Skuman. Skuman, yes. Skuman. Yeah, then, but my phone on the moment's in the poncho because she got sick and I had to pull my phone, you know, for medication. Who had threatened you? Why did you leave me under my dad's care instead of
me coming home with you. Okay. Why? It wasn't friends of mine, it was friends of your dad's. Bad friends of his. Okay. I don't know why they were jealous of us. And another reason was I couldn't bring you with me as much as I wanted to. I didn't know where I was going to stay here at the side, and you were under welfare care. So if I did bring you along with me, I was going to be locked up for kidnapping, even if you were my own daughter. So I don't even remember the guys because I've cut them out of my life completely. Okay. I understand. So was chose to left you. Yeah, because you know what? Because of the welfare, also, you know. I couldn't take her along because I was going to be put into jail and what's going to happen to her in any way, you understand? When I left her with her dad, I knew that she was safe. Because they threatened to kill us, and up till today, I don't know why. They didn't say why, they just said to me, if I love my daughter, I must get out of Durban because they're going to either kill me or my daughter, and her life to me is more important. I understand. It's not that I abandoned you, my child. You were always in my heart, you'll always be. That time when his friends said, my daddy's friends, said that our lives was a threat, did daddy know? I told him. And what did he say? Nothing, he just didn't believe me. And Chantal, even with your dad, I was in an abusive relationship. I don't know if you can remember. I do remember. Not everything. Much, but you do remember Little, that. yeah. After that, I don't know if you could remember Uncle Yaku. I remember him, yes. I used to see him in Durban. He used to tell me that he was staying in Pretoria. I don't know, didn't give me address. I never stayed in Pretoria. But he also told me that he saw you and I did not believe him. The way Daddy used to abuse me was nothing the way he used to abuse me. I know what you feel like, girl. I will not hold anything against you. Everybody's got a past. But you know what? The only thing we can do is pray to God. And we've got to be strong. I'm glad for your friend that she's in your life. I hope Mom don't mind that we're in a relationship. Not at all. I'm not allowed to judge my child. Thank you. I thought you weren't gonna. No, my darling. Whatever makes you happy makes me happy. Thank you. Chantal, I'm under a psychologist. Do you mind joining me so we can speak to her? Your partner is more than welcome to come with us. No, it's not a problem. It depends. You just let us know when and All where. right. Then we'll make a plan from there. It's not a problem. No, not that I'm funny or anything, you know, because this is emotional. You know, we'll take it from there and we'll help you. I'll definitely help you where I can, my girl. Thank you. I really appreciate it. That's all I wanted. Just to find that mother's love that I've always wanted. Since I was a baby. Yes, we only met like when I was 10 years, and that was the last time. That's why I've been searching until today. That's why I found you. It's been years. I cry a lot. I can't even eat. I can't sleep. I can't even do anything. Now that I found you, everything can go smooth. And you, my darling, welcome in my family. Thank you, sweetie. So when you're going to take the next step? Not too sure. At the moment when time is right, we'll let you know. But please do let me know. And I do want a traditional wedding, eh? I feel awesome. Honestly, it's really come through. I've been asking God for this day for many, many years now. And finally, He answered my prayers. I can only thank God for bringing my daughter back to me. Even if you did abandon me when I was young, I forgive you. Thank you, my darling. I forgive you. It wasn't my intention. I wish I could have been there for her as a mom. Not knowing that my child would go through so much hardship, you know. I wish I could have been there, done more for her. I went down to Durban 3.5 years ago. I couldn't find her. But today is just an awesome day. From this day forward, I'll be there for her. The reason why I said I forgive my mother is because it's very important in my life, because at the end of the day, life cannot go on without forgiveness. When you forgive someone and you forget what happened, your life can go
further in life. In whatever you'll do it together as a family. And I'm happy that everything that happened today was my best day. Ngendlela engijabule ngawo kakhulu, ngijabule ngendlela eyisimanga mhlambe kusazoke kuvuleke nezinye izinto ke kuyena-ke ngoba ngibona ukuthi ngoba phela sengizame kakhulu ngithi ngiyamzama ngimfakela amasiko mhlambe yiyo leyo nto singazi noma umama usewahamba emhlabeni noma umama usakhona into besingayi-understand-ke kahle leyo. Ngicabanga ukuthi njengamanje oba esetholakele uma wakhe kungenzeka ukuthi bebanjwe yikhona lokho iy'nto zakhe yizoqala-ke yivuleke-ke manje. Umama kaShantel akaphathekile kahle empilweni njengoba nakho eqeda ukwenza i-operation esibhedlela kanti siyathemba ukuthi ukuhlangana nendodakazi yakhe kuzomsiza ekutholeni ukwelulama kokusheshsha. Sibafisela konke okuhle. Mhlambe na uhleli lapho nje ungathanda sikusize uxhumane nesihlobo sakini esakudukela kudala. Uma kunjalo bhala indaba yakho phansi uthumele ngefax ko-086 511 7440. Ungasithumela ne-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Ungaphinde futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. Mbukeli sesifikile futhi leso sikhathi sokuthi nginifundele enye izincwadi ezivela kini kanti yakusihlwa ifunda ngalendlela. Dear Khumbul'ekhaya, my name is Elizabeth N. Koch and my maiden surname is Williams. I'm a 55 years of age lady and I live in George in the Western Cape. I'm writing this letter because I'm searching for my father whom I don't know. According to my mother, his name is John Tuzi from Port Elizabeth. He was working at a cheese factory in the George and Knysna area. He left when I was 9 months old, which was around December 1963. He used to call me Tris. My mother is Anne Williams. She used to live in Skeenskral, George, with my grandparents, Stephen and Marai Williams. I've been longing to find my father. I just want him to be part of my life. Regards, Elizabeth Ann Koch. Mbukele uma ungaba nosizo ekutholeni uJohn Tuzi wasePort Elizabeth, sicela usithumele ifax ko-086 511 7440 noma usithumele i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Ungaphinda futhi uthumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345, Melville 2109. Ngoba lahlekile kuleli sonto sihlangana no-Eli Mahoho waseSoweto ocela ukufundiswa abazali bakhe angabazi. Asizwele udaba lwakhe kabanzi. Lebitso la ka ke Eli Masabata Mahoho. Ke nna mo Deep Blue Zone 6 ko Soweto. Ke ngoletse Khumbul'ekhaya ke kopa gore Khumbul'ekhaya e nthuse gore ke kreye batswadi ba ka. Ba ke jweditseng gore mama ka ke Georgina Rapulana and then papa ka yena ke Joseph Nkosi. Na holeng wa ka ke holetse ko Free State ko Kutlwano location Odindal Street. Ke hodiswa e le mama Sana Ludaka o nyaletsweng ko Mosehle. Mama Sana Ludaka o mpotsa gore nna gore a nkreya a go nkreile go di social working. Ha bo mama ka ba mpitsa ka Refilwe and then ha bo papa ka ba mpitsa ka Simphiwe. Gore ke tsebe gore mama ka ke mang papa ka ke mang ke via taba tsa prophecy. Antse ke tsamaya ko dikerekeng and then ba prophesize gore ena wena wa Nkosi wena le lona le bitso leo la real name leo le lona le tswa via prophecy whereby ba bua gore wena abo mama hao bana ba bitsa Refilwe and then habo papa hao wa bitsa Simphiwe. Mama ha ke mmotsa yena Sana mme Sana Ludaka hore kgotsagetse no se ke le moholo ke a need o tshola batswadi baka. Ke motho mpotsang gore no wena o kreile go thabong o lla o batla batswadi ba hao. Yena ke motho o buang hore yena ha ba tsebe batswadi baka o kreile go thabong ke lla ke re ke batla batswadi baka.
So le yona record ke ile mole ke re ke a tsamaya ke batla se ke batla ho batlisisa yanong amfe that record because ha le ngwana I truly believe gore o go tshware bana ka mo thele permission o be le dipampiri tso di tholang so o qendeng wa ka o bua le ena conversation ya ka le ena ke ba a re o tla mpatlela yona pampiri eo e le gore tse bana ba ke gotseng ka tlasa bona bana ba ke ba ngreile mo bona ba la le dipampiri tseo ke ya ka e le reng yona ha iyo mo so ba go tla sheba sa opola go e beile kae mama ka mo leng teng if shebelletse Khumbul'ekhaya please come forward papa ka mo leng teng if shebelletse Khumbul'ekhaya please come forward please cause ke le nida mo philong baka ke le batla mo philong baka so nka tshaba ga go la nka le kreya batsadi baka I can hold a crush towards Lona but all I need ke Lona because I need peace I need closure mo pelong baka ke kopa le tlhagise ke ba need batho banana ke ba need ga go mo pelong baka Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuGeorgina Rapulana noma uJoseph Nkosi, sicela sithumele iSMS ku 42988. Khumbula ukuthi iSMS ngayinye izokubizwa 150. Eziqephini ezedlule mbukeli sakulethela udaba lukababa uThulane Kubheka esambona ehlangana nenye yamadodana akhe. Wabe esedlulisela isicelo sokuthi simsize simhlanganise nabanye futhi abantwana bakhe ababili. Emva kwesicelo sakhe sathola umkhondo ngendodana yakhe. Ake sibone lo daba kabanzi. Igama lami nginguThulane Kubheka. Ngizalelwe eLimehale eWashbank. Kodwa sengahlala eMnambithi eTsakani. Bengibhalele uKhumbul'ekhaya ukuthi bangifunise abantwana bami engadukelana nabo ngisasebenza eThekwini. Le bantwana laba bathathu. Omdala uSenzo ozalwa uWindi waseBhulwa eNkwezela. Kwathi ngo97 ngaphinde ngathola abantwana ababili uThalente owayezalwa uNondumiso owayaziwa nguDumsile ngwakwaKhwela ophuma eMthwalume eSiphofu kuthi omunye olamaloyo okabongeka Ndlovu noma Dube waseBhamshela owayehlala eLamontville kwaStocks. Lezi ngane azishiyiwa yimina empeleni. Shushuthi nje kulo oka94 uma wakhe kwamhlukanisa nami. Kwase kuthi kulaba ababili kwaba ukulimala emsebenzini. Lami nguThalente waKhwela. Ngizalelwe eThekwini ngakhula endaweni eSimthwalume. Ukukhumbul'ekhaya lana ingoba kwavela ubaba wami uThulane wabheka ethi uyangifuna. Ikona-ke namhlanje-ke nami ngabhala incwadi eresponda khona Khumbul'ekhaya ukuthi hayi uThalente umuntu osaphila. Igama lami nguTisha engaliqashwe ubaba. Uma wathi ngulasoni lesikole. Sabaka Khwela ke Sibongo. uThalente lo uthi mkhulu kumina ngoba uzalwa indodakazi kadadewethu engimela emhlanje. Lo ulindiwe lo umshanami. Ulwazi asinalo kahle ukwazi ubahlukana ngoba yini noyise wengane. Ngoba kade sebenza uma wakhe esebenza eThekwini. Kusho ukuthi batholana lapho eThekwini ke noyise lo kaThalente.
wafika la ekhaya nje sefika sephethe umntwana nje omncane umfana. Uthalente njengomfana empilweni yakhe uyadinga i-father figure, umuntu obaba azothi uma eney'nkinga njengomfana arifeye kubaba. Ikona okubaluleke kakhulu lokuthi axhumane nobaba wakhe. Isifiso sami ukuthi ngihlangane nawo baba kuba ukuthi uyasisholo yena ukuthi siphi isizathu esenza ukuthi azagcina ehlukene nami, akhethe ukuthi nje angishifu ukuthi ngize ngibe mngaka nyami singanguwa nami singakwazi ukuthi ngibe nomndeni wami manje. Mangabe kuthiwa nami nawo amandla anele ngempela. Njengoba nami ngingakwazanga ukuthi ngihambe sona isifiso besikhonza ukuthi ngihambe ngabambeka. Sengithuma nangokulindiwe-ke manje umshanami ukuthi kuhambe yena afike ethula uthalente kuyise wakhe, abahlanganiseke noyise wakhe. Base bebonana-ke naye bese mtshela ukuthi ngimphathisa umphako ukuthi phela ndoda wagcina ungazange uzibike lapha egcekeni ekhaya. Kuhle ukuvela phela uzohlawula phela njengey'nsizwa ezinye zonke, njengosiko lonke olukhona la emhlabeni ukuthi intombi yahlawula uma wonile emzini abantu. Yilokho engiphathisa khona. Isifuna ngesitholile sokuthi empilweni isinqumo esithathayo kufanele ukuthi usucabangelile nekusasa nento yenzayo kufanele ucabangele ikusasa njengoba nayo owahluleka ukucabangela ukuthi njengoba sekhulelisile nje kusasa kwenzakalani ngalowa muntu lapha kulesa siso. Kulolu hambo olusuka eMzinto kwaZulu Natal silibhekise eMnambithi khona belu kwaZulu. Sithemba ukuthi uThalente uzothola ithuba lokuhlangana nobaba wakhe okokuqala ngqa empilweni yakhe, phinde azane nomndeni kababa wakhe. Isifiso sami ukuthi ngihlangane nawo baba kuba ukuthi uyasisholo yena ukuthi siphi isizathu esenza ukuthi azagcina ehlukene nami, akhethe ukuthi nje angishifu ukuthi ngize ngibe mngaka nyami singanguwa nami singakwazi ukuthi ngibe nomndeni wami manje. Mangabe kuthiwa nami nawo amandla anele ngempela singaba nami nomndeni wami ngibe indoda njengoba sithini usengifuna manje. Yebo, qo. Sanibona. Sikubuza khona apha la ekhaya. Yebo. Yebo, sanithola baba ukuthuthu lana. Yebo. Asicela yini? Yebo, anti ulindiwe wakhwela lo Thalente lo wakhwela. Mfana. Yebo. Kusungaphi? Yebo, asingaka. Ngeke ngisho ukuthi ngisangibona ngoba ngokusemncane kakhulu. Hayi angikwazi. Hayi awungazi boy. Xokuma. Angana masingahlala yini phansi? Akekho. Seka. So, yebo. Late kade wasengifuna intwana. Yebo, ayingezwe. Inkinga yami ukuthi angisekho le eDurban. Ngagcina ngisahamba ama-therapy ngekingedwa esibhedlela. After that kwasekuthiwa ngeke ngisasa khona ukuthi ngiphinde ngisebenze, kwafanele ukuthi ngibuye ekhaya. Ngazama from then ukuthi nginifune. Uyazi ukuthi ngaleso sikhathi kwama-cellphone ayengakabi bikho. Ukhulu ukuhlonipha baba. Kodwa umuntu mangabe umthanda futhi umkhathalele ngeke ungasazi isigodi sakhe nangakubo. Yeah, inkinga yethu besisahlelile-ke sinobaba omncane wakho. Ukuthi sizonibheka ngithi kusesiphofu. Manje? Benizosibheka manje? Cha, ngalesi sikhathi phela bese nami sengingcono ngalesi sikhathi. Kodwa lo bengikhubazekile. Inhlamvu ngiyangishaya blind ngabi. Yebo. Ngahamba ama-therapy isikhathi eside iminyaka. Yebo.
Wena bungasifuni thina. No, bebengifuna. Hayi. Wena ngoDisemba uthi ungipretenda. Ufike namakhekhe. Oh, boy, lalela. Bengazi ukuthi ngizokuthola kuphi. Ngithanda imoto. Right mina. Ubaba ngoba uyotsheniwe ngempela isigodi, uyetsheliwe ngisho indawo nesigodi kambe kona. Yes. Inkinga bekuyini ngempela ingane iziyoba na 20 years. Njengoba ngisho ukuthi ngiqale mhlambe ngikwayise noyibani, ngikwayise no 14 ngokomfundo. Yeah, it's hurting. Njengoba uyibona ikhala nje ingane. Hayi ukuthi ikhaliswa yini, ikhaliswa okuhlungu benhliziyo. Lengane ayikazi lizi igama elithi baba. Ikhuliswa omalume, yakhuliswa o-auntie, yakhuliswa omkhulu. Okay. It's paining kuyona. Yeah. Yona pain enayo leyo. Hayi ngiyavuma. Kodwa ke yabona njengoba ngisho ukuthi nami njengoba yonke leminyaka ngabuya emsebenzini bengikuma-plans. Bengingafuni imali mina. Bengifuna wena ukuthi nje ungitshela ukuthi angizanele. Sokhala bona. Sokulungisa ngempela. Inkinga ingane iyalidinga uthando lababwayo. Kakhulu. Ibinganele uthando la mama kuphela. And uyazi ukuthi uma wakhe ke futhi bese uganile uma wakhe. Yingakho ethathe lo hambo nami nje. Yeah. Ukuthunywa ke nami ngithunyiwe ekhaya njengoba ngithunywe umalume nje. Kahle ngabe uze yena la babanje umsebenzi. Naye behleze ecabanga. Ethi kufanele simfune ubaba wakhe utalente ngoba utalente umfana. Yeah. Kusasa kunezinto azozidinga. Kodwa ke mina ngikwaziyo ukuthi kwangeke kube ukuthi ascension yakho singazi iqaqaniswe mina phakathi kwesinawo siqaqaniswe ukuthi wena uyagula uhlamba usebenzi. Mina ngikhule nezingane mina enginabo abazali abangasebenzi. No. Bekhona bengasebenzi begule. Ngazi noma kuthithise kwegwala le ndoda ehlulwa ukunaka ingane umfana mina ngizise serious ke mina njenganomfana ngoba ngiyazi ukuthi mina umuzi wami mina uyakhiwa ingane yami njengoba ke nami ngimisela ukuthi ngikule ngwakho wababa kodwa yize noma ngangamazi futhi naye ngangikhathalele. Cabanga ukuthi ubaba uyezwa. Ngiyezwa. Uzwa kahle. Hayi. Futhi ke uyazi ke nale kufanele aqale khona njengamanje. No, siyazi ukuthi kufanele senze. Hayi ngobusakhala mfana. Hayi boy, muso kube usisakhala. Ngabe usakhala ngoba isikhathi singawo uzoqhamuka manje uthi ngusakhala kuzolunga. Njalo. Joy. Yeah. Yeah. Ya ukuthi hayi ukuthi akasafunekwa kuzwa. Umthetho wakhe akayena umuntu okhuluma okwazi ukukhuluma. Ishe esikoleni bethi menephutha attend meeting ngimthola ukuthi uyafuma mebona umuntu wesilisa ngoba ubona isilwane. Okay. Ngoba into eyubaba into angayazi. Kufanele ukuthi ngihlele ukuthi ngikhulume nobhuti wami ke ngimtshele ukuthi usiseze inkwavela umfana angeke sisaphoqeleka thina ukuthi siye le emthwalo manje bese sihlela ukuthi sizolungisa la kwabonakele khona sibonane nalo malume. Ya kodwa ngizwisa ubuhlungu umntanami ngendlela esimanga. Ngiziswe ubuhlungu nje obukhulu. Manje mhlambe ngingifuni manje mina umbona manje. Ngimfuni nje. Manje. Ilamba excuse awasho angenasidingo. Ngwaphela leyanto yakhe senze yonke lento ethe yabo. Uqasha ngisupha ngiyayikho yonke.
hayi abona ukuba kuthiwa bengimneglectile umfana ngabe angiyihlupha ngenhlobo ngithe nami mase sengibona ukuthi okay sengingcongconywana ngaqala ngaxhumana nabafowethu sa-emailela kuKhumbul'ekhaya sisenza yonke le nto leyo sebephelele bonke-ke manje. Kona ngithi ngiyakuxolela. Ngiyabona. Ngiyakuxolela kakhulu. Ngiyajabula siswa. Ngiyajabula. Kuzofanele ukuthi uhambe ukhulume nawe uThalenti. Yeah. Ukuze ahambe singashiyani kanje. Ningashiyani kanjena uhambe umpholisile wamthulisa. Yeah, sure. Ukuze sigoduke kahle. Yeah, okay. Yeah, ngiyambona ukuthi hayi usahithekile kufanele futhi. Yeah. Kufanele ngangimblame. Kufanele phela ukuthi ngikhulume naye ngimtshele ukuthi ngiyaxolisa from my heart. Talent. Ngiya-understand ukuthi une-pain vele. Kodwa-ke ngicela wehlise umoya njengamanje. Uzama ukuthi ukhulume naye. Right. Ngithi nje mina ngikhuluma iqiniso right mina. Ngifuna umbone ukuthi uyindoda enjani kuphela. Hayi kumanzi right ngaye mina. Qedile. Ufuna ukugoduka futhi. Uma sengiphendulile sengihlaza nje. Ngiyakwazi ukuhlaza vele. Futhi ufanele ukuthi isimo ube nje. Sikhuluma ngoba mina ngiright. Ngiyothini? Kuningi kusafanele kuxoxe phela. Ngizoxoxa nina lo niyabantu abadala mina ngiright mina. Ayikho into esixoxa naye. Etheni? Ayikho yini? Waphela nini sibengixoxe ngamacala kodwa sami. I-way forward phela. So. Mina kodwa ngiqedile mina. Yabona njengamanje ingane yami ayifuni lutho. Kufanele ingane ihambe ipholile. Angikwazi ukuhamba nengane nje. Umfana akangaphatheki kabi kakhulu konke kuzodlula. Kufanele kona ukuthi aphatheke kabi okwamanje. Kodwa konke inyembezi lezi ngizoyisola. Ngizwa kahle. Yeah. Ngizwa kahle. Imisele futhi ukuthi nihlanganise nefamily. Hayi kuyoba kuhle ngempela. Hayi shosho. Ngoba kuyisilonda lokhu enganeni futhi kusazoba isilonda ekusazodinga ukuthi usihlikihle. Ngoba manje angisezukwazi nami ukusihlikihle. Yeah, I know. Wena osivulile. Yeah. Kufanele ukuthi usipholise ngalendlela ozosipholisa ngayo. Yeah. Nasebantwini abadala ke futhi ke ngicabanga ukuthi nakhona bayobe sebeyaphola nabo. Ngoba kwayibona bebe bayibuza ukuthi kahle kahle uyindoda enjani. Uhlobo luni lomuntu. Hayi ngiyavuma. Boy, mfofana wami ngiyazi ukuthi kufanele ukuthi ukwade ukubona indoda nje usunga nayo nawe usuyijja indoda. Kodwa ke ngicela ukuthi upholise inhliziyo kuzozolunga mfofana wami. Impilo nje injalo kodwa ke sokulungisa konke lokhu la okungalunganga khona. Usazobuya nje la nginise ekhaya nonke. Right. Shapwa. Ngikhule igazi lami wona ngithi. Sure. Siswami nami ngibonge kakhulu. Siyajabula kakhulu. Boy.
ake sithathe ngikiwo mfana. Isifundo ngike ngisifundile la udlule khona ngwamosha zama ukuthi ubheke emuva ushanyele uqoqele ndawonye usolve amaphutha wakho. Kuko konke lokho nje ukuthi izingane zami zo4 sengitholile. I'm feel very blessed. Ngingathi nje konke sengiphumelelile yabona. So sesizozama ukuthi siqhubeke siphambili nempilo. So ngijabule kakhulu nje ukuthi ngiphinde ngibathole bonke ngisaphila nabo besaphila. Ngibonge futhi nabama families wabo abakwazile ukuthi bangixhumanise nabo. Ngijabule kakhulu kona egcineni ukuthi ingane igcine imtholile ubabwayo esaphila. Nakuba ibe nalo engaleyo kodwa ke ugcine seze waphola. Njengamanje ngiyacabanga ukuthi sebenendlela yokuthi baye phambili. Uma wakho kwakuwumama okholwayo oxolelayo ngicela mfana wami ukuthi ungixolele. I'm sorry. Ucaphazela inkinga impilo yami. Yeah, I'm so boy ngiyavuma ngiyaxolisa. Ngixolisa mfana wami. Ngiyazithoba kuwena. I'm so humbled kuwena. Ngicela ukuthi impilo siqale mfana iye phambili ngoba akusizo ukuphile namaqobo ngiyabona. Izinto sizoba right boy. Ngoba selehlile igwebu ngeke ngisho okuningi kona kusafana nakuqala. Sezoshintsha empilweni yami ipride yokuqala ukuthi nami sengomunye umuntu manje senginomzali ngiphelele sinabazali ngiphelele kusafana sesikhona isikhathi sesivalekile yabo sakhe sokuthi bengekho sesivalekile manje sekhona yabo sengizokhona nami ukuthi mengithi ngifuna ukumove forward ngingaloku ngithi ubaba makekho imina manje sekufanele move forward. Ukuhlangana kababuthulane nendodana yakhe kwiziqephu ezedlule akubanga ukuhlangana okulula kanti kwakubonakala ukuthi kuzoba nzima. Sethemba ukuthi ukwakha ubuhlobo obusha nale ndodana yakhe yesibili angeke kube nezinkinga njengalokho kokuqala. Sibafisela konke okuhle. Mbukela ihlala lapho uzinganyakazi ngoba emva kwaloko izithombe zabalahlekile kuleli sonto ziyalandela. Ezithombeni zabalahlekile kusihlwa mbukeli sivula ngomfana futhi Sibisi osesithombeni wasemlazi ocela ukufuniswa ubaba wakhe angamazi uThulani Zondo ozalwa noSipho Zondo eShowe. Kanti noKhawowelo Rodney Rangata wasevenda naye ufuna ubaba wakhe osesithombeni uKenneth Mufukeng waseLesotho. uJosephina Khoza osesithombeni wakwamhlanga ucela ukufuniswa umndeni wakhe waseNelspruit adukelana nawo ngo-1982. Amagama alabo abafunayo uLina, Philip, December noGraham bonke abakwakhoza. Bese kuthi uNtokozo Mthembu osesithombeni wasothongathi afune ubaba wakhe angamazi uSam Ndlovu ozalwa noThemba Ndlovu kuzokala sengathi useClermont. uNofest Petshiwe Kloboka Maliti waseCumakala ufuna indodana yakhe esesithombeni uMvuyisa Maliti eyanyamalala ngo-2017. uMavis Nxumalo waseSwaziland ufuna umndeni kaMaputsu Malito osesithombeni wasesibukeng amagama alabo abafunayo uTebogo Malito noNtswaki Malito. Kanti uZinhle Phiri osesithombeni waseNelspruit ufuna ubaba wakhe angamazi uLouis Mukwena waseFree State wayesebenza eNgodwana ngabo-1977 kuya ku-1983. Kanti lapha esithombeni sinobutile Joseph Mthembu waseWarden ofuna udadewabo uNomusa Mthembu owanyamalala kudala ukhonjwa ngapha ngasePaul Petersburg. Nomusa Mthembu Khumbul'ekhaya. uJosiah Mayepa waseKagiso ucela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uDaisy Maligodi Mayepa owanyamalala ngo-2013 eseHoneydew. uAmanda Manenje newele lakhe uAndile Manenje abasesithombeni baseVuwani bafuna umama wabo uLungiswa Dlamini waseNewcastle owayehlala eDiepkloof. Bese kuthi uMathidiso Tladi waseVereeniging afune umfowabo osesithombeni uLitlala Hendrik Tladi owanyamalala ngo-1995.
Kanti nangu uNthabiseng Muswathupa osesithombeni waseSprings ufuna ubaba wakhe angamazi uWilliam Mashawu waseDonaldton owayesebenza ePollock Park Golf Club. Umndeni wakaSithole ePietermaritzburg ucela ukufuniswa umenzi Nkosi Ngiphile Sithole osesithombeni owanyamalala ngo-2018 ebuye eThekwini lapho wayesebenza khona. Kanti uJosephine Khanyile wasePietermaritzburg ufuna umfowabo osesithombeni uYowe Zodwa Irene Ngcobo agcinana naye ngo-1988 ehlala eHammersdale. Sivala ngoMargaret Rose Sithole osesithombeni ocela ukufuniswa ubaba wakhe angamazi uBen Peterson owayehlala endaweni eyayibizwa iCape Stands noma Dindela, basuswa lapho basiwa eSprings. Okulandelayo kuKhumbul'ekhaya. Ngadingi into abantu babecela impahla kum izinto ezingenxa kamamakho. Manje yini akulethile la ekhaya? Ngifuna yena utata. Angeke umthole ngisekhona. Angisathelele thuba mbukeli ngikufisele usuku lwamagugu olugcwele intokozo. Uzungakhohlwa ukuthi alikho elinye igugu elidlula umndeni. Siphinde sihlangane futhi ngesonto elilandelayo ngesikhathi esifanayo khona lapha eSABC1 unqaphambili wakho nilale kahle. Izihlobo nabangani ezidukelene abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa